Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhonzo nginqanje ngephuzu umatshitshi qhomane. Bathi umfana empande semncane udanga bathi dabethi mdala ntica bamsukela bakhethi ingane ehlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamalalo edolishezi bathi intombi zimdotsa ngenjebe zithi umuhle webhonzo. Umuhle wamatshitshi qhomane. So mfowethu namhlanje ngikuphathele nje amaphutha ongawabuka emancane. Kodwa umthelela wakho onjani? Mkhulu ngendlela eyisimanga ngoba yiwo kanye amaphutha lawa uthothi uyawenza noma elinye lawo uyawenza ugcine ungasaqonywanga, yabona. Noma uthola ukuthi ubusulihlelile usuku nentombazana ukuthi nibonane yavuma kahle. Kodwa ngenxa yakho yokwenza lamaphutha noma elinye lawo ugcine sekunjani gcine ungasakwazanga ukuthi uhlangane nayo intombazana. So ngithi ngikukhombise lamaphutha ukuze nawe ube nolwazi. Yabona kuyasiza ukwazi kunokungazi ngoba ungazi kudala ubuhlungu, yabona. Ngeke ngenza isibonelo ngithi ave kubuhlungu ukuthi une certificate mhlambe kuthiwa hayi une PhD noma une masters mhlambe yokufundisa noma yokubunjiniyela, kodwa manje awukwazi awunawo ama-skills okubunjiniyela, yabona. Naku umsebenzi uyafika kuthiwa wenze awukwazi ukwenza. So ngithi nawe ke angikunike lamaphutha uwaqaphele ukuze mangabe uyawenza amanyawo uhlukane nawo ukuze izinto zakho zizokuhambela kahle. So elokuqala nje ngithe angilibeke phezulu lona lelo ukuthi izinto lezi okholelwa kuzona ngawe, yabona. Qaphela izinto okholelwa kuzona ngawe, yabona. Njengokuthi mhlambe uma izinto zingakuhambeli kahle, yabona, uthola ukuthi mhlawumbe uyashela left and right akuhlangani, yabona. Bese wena uyazitshela ukuthi hayi mina nginamabhadi, ngumuntu onamabhadi, yabona. Ngumuntu onesichitho mhlambe, ngumuntu yabona, uzitshela mhlawumbe umubi, uzibona ngathi umubi noma unjani, kodwa uzitshela izinto ezimbi ngawe uzukholelwa impela kulezo zinto, yabona. So ngithi angikuvula amehlo kuleyo nto, ungayibuka uyithathe kancane ngoba mhlawumbe uthothi njengoba ngisho ukuthi kade ushela kodwa manje uyabona ukuthi hayi akuhlangani, bese uyazitshela impela ukuthi hayi mina nje izinto zami ayihlangani, nginamabhadi, yabona. Hayi nginesinyama nginesichitho mhlambe kwasha wacima kube nje. Yabona into ekufanele uunderstand ngokukholwa, yabona. Emhlabeni umhlaba uresponda according to ukuthi wena as umuntu ukholelwa kini, yabona. Angikwenzela isibonelo, yabona umuntu okholelwayo ukuthi isipedi, asibo isipedi leso kusebenza noma ibhakede lelo khamanzi noma isihlalo, yabona. Umuntu okholelwayo esihlalweni ngenhliziyo yakhe yonke ukuthi lesihlalo lesi sinamandla ngendlela eyisimanga noma lesipedi lesi sinamandla ngendlela eyisimanga, akholelwe kusona leso sipedi ngendlela ngokweqiniso, azitshele lokho ngokwenhliziyo yakhe, athandaze kusona lesipedi lesi, uzobona sizokwenza njani, sizomphendula, sizomsebenzela, uzozibona izinto zenzeka. Ngobani? Uyakholelwa esipedini ukuthi isona isipedi esinjani, athi mangabe ekhala kusona noma mangabe ebonga kusona esenza njani, esimsebenzelayo. Indaba ukholelwa esipedini ngenhliziyo yakhe yonke, ukholelwa ebhakedeni noma ukholelwa esigxotsheni noma omunye ukholelwa kwisithixo, asibeke isithixo lapha, akholelwe ngokweqiniso, simsebenzela, ubone umehluko wenzeka empilweni yakhe. So nawe mangabe uyinsizwa bese uzitshela ukuthi hayi wena umuntu wamabhadi, unesichitho, awuthandeki, umubi, unjani, leyo nto ihlala kuphi la engqondweni yakhe, isebenza kuphi engqondweni yakho. So obvious mangabe usuye entombazanini mhlambe kuchazayo usuyoyishela vele usuyanale thinking ukuthi wena umuntu wamabhadi, ngeke kuze kulunge. Ngobani? Umhlaba uresponda according to wena ukuthi wena ukholelwa kuyini, yabona. So the moment uzitshela lokho emqondweni vele ukuthi angeke kuze kulunge, vele unesichitho noma namabhadi noma njani, ngeke kuze kulunge. So qaphela izinto okholelwa kuzona ngawe. Why ukhetha ukukholelwa entweni ezimbi ezikhona noma unayo option yokuthi ukholelwe entweni ezinhle ngawe? Why ukhetha ukuthi umubi ekubeni unayo option yokuthi umuhle, yabona? Why ukhetha ukubi ekubeni unakho noma unayo option yokuthi ube muhle?
yabo ayikwenza umqondo. Why ukhetha ukuya esihogweni likhona izulu, yabo. Why ukhetha ukuba negative ekhona positive, yabo. Konke kuleli kuwena ukuthi wenze njani, ukholelwa kuyini. Qaphele lokho. Sengithi angiqali lapho nje ngoba baningi uthola ukuthi umuntu ushawa yiloko into akholelwa kuyona. Ukholelwa into enjani engalungile noma uzitshela izinto ezimbi ngaye uqobo. So akekho omunye umuntu onamandla okudlula wena ngawe. Kufanele ukwazi lokho ukuthi lokho uzitshela wona noma uzitshela ukuthi ungakwazi ukuthi uku-achieve noma uphumelele kona. Yikona ungakwazi ukuthi uphumelele kona. Ngobani uyazitshela ukuthi vele lento. Yabona umqondo into ekufanele uunderstand. Mawuthi into ngizokwazi ukuyenza. The moment usho kanjalo noma uthi hayi mangiya kule ntombazane ngizophumelela. The moment usho kanjalo noma mhlambe into ethize nje uyazitshela nje ukuthi hayi ngizokwazi ukuyenza leyo nto, yabo. From the moment usho kanjalo umqondo wakho uyavuleka. Wenze njani? Ucabanga amaso ukuthi okay nje ukuthi ufuna ukuya kule ntombazane uzokwenza njani. So isilokuqala kufanele uye kuyena, yabo. Umqondo wakho usuvulekile. Mawuthi into uzokwazi ukuyenza noma ungakazi uyenze kodwa uthi hayi ngizozama, ngizobona ukuthi ngenze njani, ngizimisela kule nto ngizoyenza. Instantly umqondo wakho uyavuleka, ucabanga ini ama-solutions ukuthi leyo nto leyo uzoyenza kanjani. Kodwa uma ngabe uzitshela ukuthi hayi ngeke mina ngize ngikwazi ukuya kule ntombazane izongiphoxa noma ingifanele, umqondo wakho ukunikeza izizathu ezanele ukuthi lento eyishoyo kuyikona and futhi kungani ngeke le ntombazane iziqome. Umubi, mhlambe unesicitho, mhlambe unamahloni, awukwazi ukukhuluma, yabo. Umqondo wakho uzobe uzokutshela lezo zinto, indlela ogqoka ngayo kwasha kwagcina indaba usuzitshele wena. Wayilimaza kuphi? Emqondweni wakho. So shintsha indlela ocabanga ngayo mfowethu. Ungakhethi indlela embi kube nikhona right, yabo. Lokho uzitshela kona ukuthi ungakwenza ikona ongakwenza. Lokho uzitshela kona ngeke ukwazi ukwenza, ngeke uzukwazi ukwenza ngoba ni will ayikho, ayibonwa, yabona. So kokuqala ke lokho okunye ngithi angikuvule kukona amehlo noma amaphutha ajwayele ukwenzeka ukuthi uthola ukuthi ungazihloniphi uma uyinsizwa, yabona. Mangabe uyinsizwa ungazihloniphi uyabuthwala ubunzima ngobani awaqonda amandla akho. Let's say mhlambe uyinsizwa nje sothandweni and then usuyabona ukuthi hayi lo muntu nje mhlambe kunezinto azenzayo wena ungazithandi, yabona. So the moment uzitolerate lezo zinto noma uziziba lezo zinto emva kwesikhathi zizonze njani, zizogcina sezibuya, ugcina wenze njani, usumbeka isandla. Indaba awukwazi ukuzihlonipha. Uma uyinsizwa uzihlonipha umuntu enza into ongayifuni uyamtshela cha angamsani naleyo nto noma uzama ukushintsha ngobani mina ngamsani naye. So mangabe kuukuthi uyaqhubeka wenza njani, you withdraw, uyahlehla kuyena ngoba unjani akakhuzeki as much as umthanda kodwa nakho izinto uyamkhuza kuzona yena wenze njani, uyaqhubeka. So umuntu okanjalo waye ufuna ukuqhubeka naye abe sempilweni yakho ekubeni ehluleka uku-understand izinto ongazithandi njengomuntu, yabo. Ingakho uzogcina usumbeka isandla. So uma ngabe uyinsizwa eshaya umuntu wesifazane usukuyinsizwa njani engazihloniphi ngoba uma uyinsizwa ezihloniphayo uyakwazi ukubona ukuthi lento yenza ngithandi, yabona. Angicela ukuthi uhlukane naye noma uzama ukwenza ngenye indlela kodwa uma eqhubeka yabo fanele uhlehle ungaze umbeke isandla, yabona. Okunye kwako lokho kudala lokho ukuthi uzombeka isandla. Indaba uwena uqobo lwakho awuzihloniphi ngoba into ekufanele uunderstand abantu baqhamuka emindenini eminingi la ngaphandle, abanye abafundisekile, abanye banje abanhlakanhlaka, yabona. So wena uqhamuka ekhaya eliqondile kodwa manje uhlangana nomuntu onjani ongaqondile, yabona. So kufanele ukwazi umuntu ukumbona nje from the start, yabona. Omunye uthothi usanda kutholana naye uyamfonela thothi mhlawumbe ucingo lakho akalibambi. So the moment engalibambi ucingo lakho, okay, you assume phela ukuthi nawe ayithothi ubusy mhlawumbe uzobuyela kuwena, yabo. So nalo usuku liphela angabuyeli kuwena, mhlawumbe uyambona ku WhatsApp online, yabo. So lo muntu loyo angithi usaqala usamshela kahle kahle, then uthatha ama notes ukuthi okay lo muntu ngimfonelile akabuyeli kumina, yabo.
take ama-notes ukuthi okay izinto ezilula nje ngabe yazenza njengomuntu ngoba mhlambe ikhonto vele sokuyikhonto ebalekile obufuna ukuyikhuluma naye kodwa nakho wenze njani akabuyeli kuwena. Okay kungenzeka ke mhlambe kube yakutest as much as yakutesta kodwa kufanele wenze njani wena uzibheke izinto lezi ezincane abantu abaningi abazishalazelayo yabo izinto ezincane ozizibayo njengomuntu ezidala ukuthi ubonakale njengensizwa njani engazihloniphi. So mangabe uyinsizwa ezihloniphayo mfowethu ngeke uzithola usushaya umuntu esifazane ngoba the moment ezalezo zinto wena ongahambisani nazo usuze wamkhuza futhi then kufanele uhlehle kuyena yabo njengoba kutshela abantu baqhamuka emakhaya amaningi kanhla kanjani kuthiwa abana umzali into akho ingekho akakwazi ukuhlonipha akamazi umuntu omdala uzohlangana nethekene kanjalo ngenxa ubona izinqe ubona amabele ubona umzimba omuhle nina ke nithanda amayelo bone yabo. So izinto ezikanjalo mfowethu zihloniphe yazi amandla akho yabona noma umuntu uthothi uyamshela kodwa uyabona ukuthi hayi uyahlehla kuwena akafuni yabona asikudingo sokuthi wenze njani umlandela ngoba uyabona ukuthi akakufuna akagcwele ngesosha. So mangabe engagcwele ngesosha ngoba wena uyazihlonipha uzenze njani hayi kulungile mangabe ungagcwele ngesosha ngeke ngize ngilokhu ngikulandela ngobani awungifuni yabona kodwa akilosi yakho ngobani mina nginsizwa ezithembayo ezithandayo and futhi ezihloniphayo yabona. So wena mangabe ungezi kumina kulungile hambe kwabanye mina ngizomthola omunye unjani ongifanele ngoba wena hayicha awuzishaye ngesosha kodwa nje mangabe uyinsizwa kufanele wazi amandla akho uhloniphe ngoba uyobuthwala umzimba ungaze uboshwe nanokuboshwa ngobani awuzihloniphi sengasasho ukuthi mangabe uboshiwe usuke kade ungazihloniphi no yabona kodwa uma ungazihloniphi ungagcina usenze njani usuzithola usejele ngenxa yokwenza izinto ezikhombisa ukuthi cha awuzihloniphi njengensizwa yabo njengomshaya uzomshaya hamba yokubopha usuboshiwe yabo. So okunye ke mfethu amaphutha nje ajwayelekile ukwenzeka ukuthi ukungahleli kahle ubonana kwenu nentombazane libalekile futhi nalelo phutha uthola ukuthi mangabe uyinsizwa awuhleli kahle nentombazane ukuthi nibonana. Mangabe uhlela nentombazane kunezinto ekufanele uziqaphele noma wenze sure ukuthi njoba uhlela naye uyazazi one indawo mangabe uhlela nentombazane ukuthi nizobonana lo mhlangano wenu uyacabanga ukuthi unomhlangano mhlambe nomasipala lithe mhlambe umasipala waseThekwini noma umasipala waseJohannesburg wena uhlalela le Cape Town awazi ukuthi nizohlanganela kuphi awuyazi indawo awusazi isikhathi njengoba ungasazi isikhathi yabo awuzazi lezo zinto okuyizona ezibalekile ukuthi nizohlanganela kuphi. So nawe mangabe uhlela nentombazane yabona kufanele wazi ukuthi okay njengoba sihlela sazi ukuthi usuku esilihlelayo sizohlangana naye iThekwini njengoba mhlambe nihlela kuMonday mhlambe nizohlangana ngoLwesithathu sizohlangana ngoLwesithathu ngosuku kufanele ulazi indawo ukuthi nizohlanganela kuphi isikhathi lezo zinto zontathu usuku isikhathi indawo kufanele mangabe uhlela nomuntu wazi ukuthi okay sizohlangana kuphi okay ngolesingaka bese ngolesithathu kuphi nendawo masihlangana yipi indawo edolobheni elithize okay la ngakini mhlawumbe ngasikhatsini ngo10 noma ngo12 noma ngo1 fanele nivumelane yabona. Kodwa mangabe uhluleka ukuhlela kanjalo mhlawumbe iThekwini yakubuza ukuthi okay sizobonana nini mhlawumbe ekseni noma ntambama noma emini ekseni noma emini noma ntambama noma ebusuku mhlawumbe bese uthi wena hayi angazi noma nini wena masuthanda noma nini wena uma ubona ku right kuwena yabona bese ethi hayi okay yabona ukuthi awuhlelile lapho ukuthi nizohlangana ngasikhathi sini yabona isikhathi awuhlelile of which ngeke iziphumelele lo mhlangano wenu ngobani awuzange ukulandele lokho ku3
indawo ilandelile ukuthi nizohlanganela kuphi wakulandela kodwa manje isikhathi awuzange uzosilandela yabo. So lo mhlangano ngekho ngobani isikhathi sibalekile yazi ukuthi sizohlanganela kuphi ngasikhathi sini ngolwesingaki yabona nivumelana. The moment ethi yena okay sihlanganene nemini noma kusentambama yabona leyo muntu uyakunikeza ithuba lokuthi ukhombise ukuthi hayi wensizwa nawe uyakwazi ukulida yabona manje uzabhela uyilida ufanele ukhombise ama leadership skills akho ukuthi okay nangephosa kumene ijoka uthi kutsheleka hayi intambama mhlambe ngabo 3 ngizobe sengi right bese uzwa kuyena ukuthi uthini uya approve and lo 3 ngoba naye kufanele approve yabona ngabe ukuthi usho isikhathi angeke naye azakwazi ukuthi aphumelele kusona ukuze mangabe sengakwenzi lokho unembeza nawo uzothintela yabona. So ukhombisa phela nawe insizwa uyakwazi ukulida yabona noma unempilo nawe ungavela uthi hayi nomnini nomthatheni nomsentambama nomnini wena mothanda sohlangana shuthi wena ukhombisa ukuthi awunampilo akho into eyenzakala empilweni yakho. So yena noma ngathi ebusuku uzogxumhlala noma intambama uzogxumhlala awusho ukuthi wena ayikho into eyenzakala empilweni yakho. So khombisa ukuthi nawe impilo yakho yaqhubeka kunezinto ezenzakala empilweni yakho noma ubhizi ngazo noma kuthiwa ubhizi ngalokho akekho umuntu akekho umuntu ongebhizi wonke umuntu ubhizi unezinto azenzayo yabo. So khombisa nawe ukuthi nezinto ozenzayo ngokuthi umtshela hayi ntambama sokwazi ukuthi sibonane yabo ungathi hayi nomnini ngabo kwenza lokho. So hlela usuku nentombazane ngendlela okuyiyona yabona. Nakhona into ekufanele uyigade ngithi mina ungathi umuntu kade uthola inamba bese umfonela ngaleso sikhathi enze njani dlulisa usuku umfonela. Nakhona mangabe uzumfonela phambi kwakusasa awufoneli ukuthi wenze njani uhlela naye usuku cha bo ispeed senze njani siyabulala. Wena mangabe usumfonela phambi kwakusasa sokwenza njani ukuthi umnikeza inamba yakho ufuna save inamba yakho abe nama contacts akho yabona kodwa umtsheli directly ukuthi aka save inamba yakho. Wena into yokuqala wenza bese mhlawumbe ufake airtime ya R5 kungizwe ngithi ungajahi ukumkhulumisa ngoWhatsApp ngoba then uzokuphendula okwesikhashana athola ukuthi ngoba efuna ukubona ukuthi ubani lo amkhulumisayo. The moment ethola ukuthi uyafana akuzibe kanjalo. Kodwa mangabe umfonela uthola into eprecious ngendlela esimanga uthola ukuzwa iphimbo lakhe nakwemuda kuyona ngaleso sikhathi. Manje mala WhatsApp ngeke kuze kube lula uzibeka kalula ayisho ukuthi awuphumeleli kodwa uzibeka kalula yabona. So wena wenza njani uyamfonela. So ekumfoneleni kwakho uyambuza ukuthi hawu angithi phela wohlangane naye ezekunikeza inamba ukuthi nihlanganele kuphi anamsebenzi kodwa ngalelo langa nginikeza inamba khonto ayenza ngalelo langa. So usiyamfonela hawu hey wahamba kahle lapha ya lento oyoyenza mhlawumbe uyapply mhlawumbe wenza something siyamuthi wahamba kahle yabo noma waphatheka kahle yini wena waziyo phela angimini ngazi wena wazi ukuthi nanikhuluma ngani noma wayenzani wayeyokwenzani uzothola inamba yakhe. Then siyaphendula ke nawe yakuthatha hayi ngihamba kahle noma mhlawumbe ngase ngilate kodwa ngakwazi ukuthi ke bengivumele ngifake mhlawumbe iapplication yami noma kwasho kwacima lonto eyoyenza nikhulume nje kancane but into ebaleke bese mthatha yona namba engitholakala kuyona ke le yabo usuke usumtshela indirect ukuthi akasave inamba yakho yabo. So ngithi kuyobona ku WhatsApp mhlawumbe usubona ama status akho ukhomsa ukuthi wenze njani uyisevile inamba yakho ugcwele ngesosha kodwa ke phela noma ukuthi akayisevanga akusho ukuthi akagcwele ngesosha yabo. Siyazi isikhathi la yena naye azoba confident enough ukuthi asave inamba yakho noma sibone isidingo ukuthi enze njani asave inamba yakho yabo. Ngoba nakhona usungalihlela kusuku ngokumfonela mawusumfonela ngokuzayo kodwa nje ukuqala ukumfonela kwakho so ufuna enze njani asave inamba yakho. Mabe uzumfonela kwesibili usuyahlela ukuthi hawu mbonani
yabona. So nakhona uma samfanele okokuqala usuke phela nawe ufuna abe njani, abe confident enough ukuthi mangabe somfonela ukuthi nihlangane kungabe inkinga. Ngabe ukuthi wena nje uzuqala nomfonela sofuna nihlangane ngizokutshela hey buti mina anginankinga nokuhlangana nawe kodwa amaphaphu asehlise ngathi siyatatazela, yabo. So awufuna ukuthola iresponse kanjalo, yabo. No, relax, akujahwe ndawo. Akekho omnye uzofika akuphuce yena ugcina ususele kanjalo. Yabona yonqondo ecabanga kanjalo. Uzofika omnyamshele kuqala kunami. Sonke lesikhathi kade lapho ungahlangani naye, yabo. Ungalinga nje uzitshele lo shit, lo dude, lo rubbish. So okunye ngemfowethu kufanele ukuqaphela noma amaphutha enziwayo ukuthi ukuyilandelela intombazane emva kokuhlela usuku. Iphutha elikhulu ke leli abaningi abalenzayo kodwa banganaki. Ake sithi umzomluko uyahlela naye intombazane ukuthi hayi esizobonana ke uLwesithathu ke nkosazana. Let's say ke ake ngamabomu lesithi hayi uhlelile wahlela usuku uLwesithathu wahlela isikhathi ngo-10 wayihlela indawo ukuthi hayi mhlambe edolobheni kunedolobha inini nazi yonke kodwa edolobheni endaweni ethize la enizohlangana khona, then bese nihamba niyelana yakhona. Then usuwenza iphutha ke lo wenze njani uyilandelela intombazane. Angithi ubumfanela ngomsombuluko nathi nizohlangana ngoLwesithathu navumelana. Wena kuthi ngoLwesibili noma ebusuku noma ntambama usiyamfonela. Hey unjani? Hawu ngithi phela angikukhumbuza ungakhohlwa ngomhlangano wethu wakusasa. Angithi usumfonela ngoLwesibili day before. Ungakhohlwa phela noma usawukhumbula nomhlangano wethu wakusasa. The moment wenza kanjalo hayi ukuthi usekhohliwe usuke ekhumbula kahle, but the moment wenza kanjalo usuyaqala manje usuyayilahla yonke lento. Usumnikeza manje ukuthi manje aqala ngabaze, yabona. Usumnikeza ungabaza manje kade kungekho. Ayithi ambuza ukuthi usakhona yini konje umhlangano wethu wakusasa. Ngithi usakhona usa-on. Siyaqala usumnikeza ungabaza ke manje uzomuzwa ukuthi ya kodwa manje khona la ekusezofanele ngidlule khona noma ngenza ukuthi eqamba manga hlaza indaba wena usumenze wayinqena lento kade vele ezoyenza, yabona. Okubengeka kwenze noma kube bekhona ushintsho likhona bezonze njalo ubezokwazisa ukuthi hayi sekunento eqhamukile ngeke ngisakwazi ukuthi ngibe khona, yabona. Mhlambe bese yambuza ukuthi wena okay kulungile vele izinto ezikanjalo zenzeka kodwa manje singakwazi uphinde sibonane nini, bese akutshela ukuthi hayi mhlambe ngesonto noma ngomgqibelo, yabona, ngizobe ngifree lapho. Then for sure ke uzobe naye esenza sure ukuthi uyaphumelela ngoba ugcwele ngesosho, yabona. So wena mangabe usumfonela usufuna usukumenzana uyaverify ukuthi into verified vele wena uyaverify manje usuyamqala umenza doubt, uyamenza velaphi uzoqhamuka ne-excuse engekho, yabona. Ngoba uma kuukuthi phela into kufanele uyenze uma uhlele naye ngomsombuluko nizohlangana ngoLwesithathu yonke into nisethile kahle, thula kanjalo usumbone kuphi kuleyo ndawo leyo nizohlanganela kuyona ngesikhathi leso, yabona. Nakhona phela bear in mind ukuthi kufanele bear in mind ukuthi kusangenzeka njani avele angeza ayithulela, yabo. Kodwa kufanele uhlalele ethembeni lokuthi lo muntu umuntu ohlakaniphile osekhulile umqondo nawo, yabo. Ngoba intombazane nomqondo esihlakaniphile ngeke ivele withdraw njengezi, yabo, ekubeni ubuhlelile nawe izokutshela ukuthi hayi sengibambekile ngengisakwazi, yabo, uhlakaniphile noma afike. Kodwa manje mangabe sayingane noma athi unomzimba ongaka ingadla kodwa manje mesamncane ngomqondo ngeke aseze, yabona. So wena nje nobonana khona lapho kodwa ke ukhumbule noma wena kufanele wenze njani ushiya space okuphoxeka ukuthi okay ube no option B ukuthi okay vele mangabe kushawa 10 ingafiki hayi kulungile mina ngiyokwenza ukuthi
noma mina ngizoqhubeka nomhlangano ngibe ngedwa kuzobe kuyithuba leli lokuthi nami ngizikhiphe ngedwa yabo hambe ngoyidlela imali yami yabo nje kusha umoya mhlawumbe uzohlangana nomunye futhi lapho manje izakufanele ukuzikhipha wedwa nje bengekho abanye yabona bengekho abanye so ke kufanele ukubeke lokho so uma ukuthi akezi uyamfonela mhlawumbe yalithola ucingo selivaliwe abanye bese njalo selivaliwe so lo muntu kanjalo soyesamncane sanengqondo encane mathi uyingadlangadla intombazane nomzimba ongaka kodwa umqondo ncane yabo ungalingi ufonela intombazane day before ufuna ukumkhumbuza ukuthi angakhohlwa ngoba uvumile yayi ukuthi usekhohliwe ukhumbula kahle yabo kodwa wena mangabonze njalo umfonela uzomenza doubt lento yabonda lento ofuna ukumenzisa yona wabona uzomnikeza ukunqena kade kungekho yabona mina khona ithekeni yaseDUT lapha eMaritzburg ngahlangana naye edolobheni ngathatha inamba yayo kodwa yithina sahlela ukuthi hayi sobonana kusasa umhlangano wethu ukusasa hayi ngakusasa ngo1 ngoba ilunch yayi ngo1 ngiyamfonela ukuphi ngiyayizwa ibhasi ethawu ubutheko nje namhlanje mina bengazi ukuthi ubusho namhlanje athi okay sure fala ucingo lami delete number yayo same time yabo so why fanele entertain umuntu kanjalo umuntu ongakwazi ukuhlela izinto from the start yabo so red flag leyo kufanele ungayiziba umuntu uma ongahlelekile from the start awusho ukuthi azohleleka emva kwesikhathi yabo so sengifikile ke mina la siyasohlangana khona ngo1 wena usatholakala so why fanele ngiqhubeke nawe ekubeni ungazange futhi izindawo zithathe serious yabona so why kufunakala uqhubeke nomuntu kanjalo uzokunikeza inkinga yabo awuzange ungazise lutho futhi wena uhlela izinto noma yakhohlwa uhlela izinto ukhohlwa ngeke uyinkinga yomuntu why fanele bese duze kwami uma umuntu kanjalo uhlela izinto ezibalekile ungezi noma uhlela umhlangano ongaka ofaka imali engaka ufika ukho wena yabo izinto kanjalo kufanele uqaphele so okunye iphutha abaningi abalenzayo noma kufanele uqaphele ukuthi ukufona uphindelela yize ngaliphendula ucingo lwakho yabo so lokho ungakuthatha kancane kodwa kuye kuveze wena njengensizwa ukuthi uyinsizwe kanjani ekwazi yona ucontrol ama emotions akho sebefonela intombazane akalibamba ucingo hayi kulungile yabona insizwe ezihloniphayo ezithandayo ezaziyo fona kanye angithi akafla ekhona unless unesimo esiphuthumayo uyabona it's a matter of life and death yabona noma mhlawumbe into ebaleke kakhulu ukuthi nje isikhathi manje yabona then ngamshaya ngama-miss calls amaningi labo 5 ukuze mangabe ethi ifoni yakhe bonda 5 miss calls azama ukubela kwena ngokusheshsha uthi hayibo yini kangaka bese amtshela nawe uthi hayibo phuthuma kanje yabo ngobani umthusa ama-miss calls lawo owashiya efonini ngokufona okuningi lokushiya efonini umthusa ngawo kodwa manje mawuzoshiya 5 miss calls kodwa uthola ukuthi wena ufuna ukukhuluma naye ngibuza impilo awuyini amanqabe ngake ama-miss calls bekwenze njani uright kodwa la ukhona hayi ngiright but nami sengixakile ucinga olibambe ngani yabonda usungaze upofone kangaka bengisageza bengisapheka noma bengisenzani yabona so mayinsizwe ezihloniphayo ezithandayo ezaziyo ona kanye ukufona kwakho kanye izovela efonini uthi hayi wena ubumfonelile mawukuthi unesifiso sokubela kwena uzobuyela kwena mengenazi isifiso noma ungabalekile empilweni yakhe ngeke azabuyele kwena yabona kodwa lento yokufona uphindelela bese mhlawumbe usamshela usushiya 10 noma miss calls noma 5 then ingane iyabona ukuthi hayi ngeke lo bese mhlawumbe uyamfonela mhlawumbe usemeetingini yabo mhlawumbe une-meeting mhlawumbe i-family meeting noma i-meeting yasemsebenzini noma yini ake sithi i-family meeting ngoba ngeke phela umfonele ngabo 1-3 ayithi usamshela lo muntu akabi intombi yakho uvela ufone nomnini kufanele ukwazi nalokho ufone nomnini kufanele ufone from 6
kuya ku9. But now ungazofonela ingane ngo9 ebusuku angaka yini, fona ngo7 noma ngo8. La khona ezobe seqedile izinto azenzayo uzokwazi ukuthi akhulume nawe, yabo? So ake sithi ke uyamfonela mhlawumbe usemeetingini yomndeni, mhlawumbe umfonela ngo6, yabo? Naba bahlele kubo la, ayibona ukuthi wena hayi zobuyela kuwena akuzibe. Hayi naku futhi after 5 minutes noma 3 minutes uphinde uyafona futhi. Hayi yaxaye ngathi hayi yini lo ngoba ngizobuyela ke. Hayi after omunye 2 minutes uyafona futhi uyafona vele ibona ukuthi ngane lo ngeke ngisabuyela kuyena. Uyinkinga yomuntu, uyahluleka ukulinda. Abona umuntu ongakwazi ukulinda uyinkinga ngempela, ngoba kuyothi sekufanele athathe isinqumo, athathe emawala, akakwazi ukulinda, yabona? Ngoba usuthandana naye mhlambe kunesinqumo efanele asithathe, athathe emawala, noma kunento efanele ayixazulule, athathe emawala, anidalele moya inkinga. I-stress umuntu okanjalo, yabona? Umuntu okanjalo nje uyi-stress ngendlela. Umbona khona ekufoneni kwakhe mefone ephindelela, engakwazi ukulinda, njengoba ngisho ukuthi unless kuyi-emergency, yabona? Kodwa nje mefonela ukuthi afuna ukukhuluma nawe nje, umuntu okanjalo uyinkinga, ngoba ama-emotions akhe kungenzeka mhlambe uyasola ukuthi hayi uyamziba, mhlambe khona into busy ngayo, noma khona umuntu onaye, noma whatsoever. Kodwa lowo muntu uyinkinga yomuntu, uyatatazela, ngakwazi ukulinda, uye futhi uzogcina senjani sekubeka isandla emva kwesikhathi, yabona? So izinto ekanjalo kufanele uzigweme mangabe uyinsizwa, ngoba yiyo lento ezodala ukuthi leyo theke nenze njani ingabe isabuyela kuwena, ingabe isazixaka emva kwesikhathi uzothi sivele yakublock ingane yabantu sikubonile ukuthi wena songaze ungifonele kangaka pho yini le ngaka, yabona? Noma uthi mhlawumbe ubuyifonelile yalibamba kuthi ngisabhizi ngizobuyela kuwena, yes, ayovume. Then after 30 minutes hayi wangabuyela kumina manje lona, uyamfonela futhi, hayibo ushilo nje wathi uzobuyela kuwena, wena usuyaphinda uyamfonela after i-hour. Linda athi uzobuyela kuwena. Mawuthi akabuyeli kuwena kulungile, noma thwala yaphela usuku, kodwa enembeza wakho uzomtshela ukuthi hayi bengithe ngizobuyela kuleya nsizwa. Nakhona mhlawumbe yakutesta ukuthi uyinsizwa kanjani, wakhiwe ingane, indlu yakho uyindlu enjani, yakhiwe ngoplastiki noma yakhiwe ngeblocks noma indlu yodaka, noma yabo inhloboni yendlu. Yakwazi ukulinda, funda ukulinda mangabe uyinsizwa. Ungafoni kaningi, ungafoni uphindelela, yabo? Ungalinga nje ufona uphindelela lo muntu usamshela. Even if uthi ithekeni yakho, ithekeni yakho ufona kanye, ngoba ithekeni yakho iyakuthanda, iyakuhlonipha futhi izwenze njani zobuyela kuwena. Kodwa mangabe ushinqaba isikhozi, hayi akusahambi kahle. So ilawo maphutha-ke bengithi nje asivulane kuwona amehlo ukuze nawe uzokwazi mangabe wenza izinto uzenze ngokuhleleka, ukhomba ukuthi cha uyinsizwa wena ezihloniphayo, ezithandayo futhi ezaziyo, yabona? Akekho umuntu ongafike akusheke kalula kanjalo nje bese hayi usuluze control, yabona? Wena fanele uzifanise nentaba, ukuyibona intaba iword ihlezi ishintsha, nethe lidume lenzeni, kodwa intaba ithi la angiyindawo, ngihleli la, yabona? Noma kuthiwa liyaduma noma liyashisa lenzani, yabona? Okade umuntu wesifazane unjalo nawe, uthi amamuthi akhe ayashintsha, kodwa wena wenze njani? Wehlisa umoya, ukwazi ukuthi hayi angakutholi usumshaya, noma sewenza into engasile ezodala ukuthi ibuye kuwena futhi sinomvuzo omubi, yabona? So yilezo zinto mfowethu engithemba ukuthi izokusiza, yabona? So mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela-ke ku-email ethi mqeqeshiwensizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo, asikho perfect la ekhaya, amaphutha siyawenza, kodwa ekwenzeni kwethu amaphutha siyafunda kwabanye, yabona? Ukubalekile lokho, siyafunda kuwona amaphutha nakwabanye futhi abantu siyafunda kubona, asigcini ngokufunda ngamaphutha esiwenze thina. Nabanye abantu abawenzayo siyasibuka ukuthi okay hamba kanje lapha, ungangeni emgodini umuntu esengene kuwona,
yabo nawe uyawuphosa ekhala kata abukho ubuhlakani lapho. So kuhle uma ngabe uyinsizwa ube njani, ube nalo ulwazi kunokuthi ube insizwa njani engenalo ulwazi, ngoba ukungazi kudala ubuhlungu. Ngiyathemba sezwana-ke mfowethu. Sure.